iqhawe lamakhawu Mashobane sethula imeya yaseZululand sethula indoda ekhululekile sethula indoda enendlebe nelalelayo ngicela sukumeni sonke bakikizo mama isizoyishaya amakhona bethi yangena kaMashobane yakhuluma nesizwe sizolalela sethula kaVulani Ntungwa siyabonga singahlala phansi ngicela ukubingelela umphathi wohlelo Zwide Deputy Director e-Office lika Mayor ngikhuleke ebukhosini bakithi kwaMandlakazi bese ngibingelela induna zethu Ndabezitha Zwide ngozwide bonke Zwide angibingelele Deputy Mayor Mkazi Deputy Mayor la uPhongolo umhlonishwa ukhansela uSibiya kade ngethula ukhansela uDlamini ngiyabingelela ukhansela uZulu oyiward councillor la ekhaya Ndabezitha udokotela uZethu Mbatha usivulele ngomkhuleko municipal manager Gabisa HOD amathathu umfowethu Sobo uJele nokaMsibi ne-administration yonke ekhona ngiyabingelela obaba nomama abafowethu nodadewethu Zwide umsihlalo we-business forum yalapha kwaNongoma nengifisa ukucacisa induna zenkosi ukuthi i-business forum akuyona yakwaMandlakazi yakwaNongoma imele onke amakhosi angaphansi komkhandlu wakwaNongoma yiwo wonke ama-stakeholders ne-media nabafowethu esihamba nabo esofike sibashiyela namhlanje ngiyabonga ukubala ngibona ukhansela uShelembe ngicela ubuye ngapha Mzamela ungisihlalo wekomiti le-MPEC elibheka ukusebenza kwezimali zomkhandlu uze ngapha yena kuyikhansela eliqhamuka ku-DA ngoba lapha eZululand singamakhansela ahlukahlukene siyabonga umphakathi walabo Mbuzi sizela njoba kade esho umfowethu Sobo sizela ukuba sizokwethula izethembiso esazethembisa njengomkhandlu waseZululand njoba kade esho ukhansela uZulu ukuthi umkhandlu waseZululand uqondene nje kakhulu nokulethwa kwamanzi ahlanzekileyo kanye nokuthuthwa kwendle ngenxa ke izimo zeimali okunye ke kubonakala sengathi asikunakile kanti sikunakile kungenxa yokuthi amandla
enkece aphansi. Ngibona ubaba la wake wayikhansela la ekhaya ngalezi ayikhathi ngoba phela mina senginesikhathi ngikulo mkhakha neminyaka yama31 31 years. Manje sake sayibamba naye baba lapha. Awu suka. Ngiyabingelela kakhulu futhi ngiyahlonipha. Manje ke kulezi izinto esisuke sizethembisa kusuke kubalekile ukuthi siqinisekise ukuthi ziyenzeka. Umgogodla wentuthuko inqalazizinda. Uma inqalazizinda ingekho noma ungayifaka intuthuko kodwa iyashesha ukushabalala. Kunjengendlu oyakhe esihlabathini iyashesha ukuwa. Kodwa indlu oyakhe edwaleni eliqinile ayisheshiwe. Manje ke ngenxa yezimo esibhekene nazo siyaye sizethuke siqala ngokugcinwa ngakho. Umphakathi walakombuzi inkinga esibhekene nayo isimo esikuso njengalakombuzi mawungabheka nje sakhe endaweni engathi salugwadule. Uma ke sakhe endaweni esalugwadule kuba lukhuni ukuba sicosha amanzi kalula. Uma izulu lina iyageleza imfudlana nehosha. Kodwa futhi uma lisa nayo iyasha khona lapho futhi. So kusho ukuthi uba namanzi ngesikhathi lina uma liye kukuna awusenawo futhi amanzi. Leyo nto ke isho ukuthi wena mama ekhaya awunasizinda la ubeka khona impuphu. Shuthi uyahamba nje uthenga impuphu ewu2.5 kg uyifaka ebhodweni yonke. Maqeda ukudliwa konke futhi sekuphelile ukuthi kuphela impuphu kwaphela nophuthu. Shuthi isimo sethu samanzi la kombuzi sikanjalo. Manje ke kwasiphoqa ukuthi ngesikhathi nina nibanga phansi kwencindezi yalokho ukuthi asinawo amanzi asinakho lokho. Kodwa ngoba nasikhetha phela bese lokhu sicabanga ukuthi yipi plan esingayenza. Sizela ukuba ke sithembeke nalapho esacela khona kini ukuthi nisethemba. Isikhathi ke nisethemba siphethe lokho ukuthi asiqikelele ukuthi kunethemba thina nina nani kufanele nisethembe. Ngoba kuqale thina sethemba nina nasenina niyasethemba. Sekufanele ke thina sethembeke. Sizekela ukuzokwethula umsebenzi obalulekile wohlelo lwamanzi. Kodwa amanzi esibhekene nakho sibhekene nenkinga yokuthi kufanele amanzi siwalande ejozini ngoba sinawo. Uma singenazi izitolo la ndabe zethu khansela uZulu, leyo nto isukusho ukuthi abantu abahambe bayothenga impuphu kwaNongoma noma oPhongolo ngoba sikho isitolo la esinempuphu. So ke nasemanzini uma ingekho indawo la esingaxosha khona amanzi kusuke kusiphoqa ukuthi asiwalande ebuqamama. Uma usuka la ugibela uya oPhongolo noma uya kwaNongoma kusuke kusho ukuthi imali yakho noma iphakethe lakho lithi xaxa. Ngoba kunemali ozoqala uyisebenzise emgwaqeni uya uphinde uyisebenzise ubuye. Kunemali ozofanele uyisebenzise uma usufika edolobheni. Kusho ukuthi ke uma uhamba indawo ebuqamama usebenzisa imali ethe xaxa. Nathi uma sizolanda amanzi endaweni ebuqamama kusho ukuthi sizosebenzisa imali ethe xaxa. Kusho ukuthi esikhathi sisebenzisa imali ethe xaxa kuzosithatha isikhathi
ukuthi sifike la sifuna ukufika khona. Kuzosithatha isikhathi ukuthi sibuye namanzi ngoba siqale sihambe ibanga siya siphinde sihambe ibanga sibuye sisebenzisa imali. Leyo mali esiyisebenzise siya nalapha sibuya ibalelwa kini njengemali esinisizile. Kodwa anikayiboni leyo nto elandile. Nangoba umehluko ungalithuka ikhansela uthuke wonke umuntu uthi ubenzani nje ngesikhathi uhamba uya kwaNongoma uyothenga kodwa ziyakhala ingane emuva ilambile zikulindile uyahamba wena usahamba uyofuna igrocery kwaNongoma ufike uyithenge kodwa futhi ngesikhathi ubuya ingane ayiboni ukuthi ubuya negrocery ziyakhala kodwa zizoze zibone uma usuqhaqha plastic ukuthi onakho ukudla kodwa wena uqhaqha plastic kade uqalile usebenzisa imali. Manje ke nala size sifika kulesi sikhathi nje kade siqalile sicabanga senza lumphakathi wakombuzi kodwa wona ungaboni. Yilapha ke kufanele uqinisekise kuqali ukuthembeka nokwethemba. Ukuba nisethembanga nasivotela ngabe seniyalwa ngoba ninalo ithemba. Manje intombi ihlala iminyaka kuze ukuthi ukwehla inyama yini ehlalele kulensizwe ithemba ukuthi noma ngingaze ngibonakale ngiba mxhilibanyana kodwa uyogcina ngithatha ngiyamethemba noma sebethi uhlaleleni ngoba uyichithela isikhathi kodwa nje lokhu uthi hayi ngiyamethemba. Manje ke nani babungizamela bahlale enkatheni ngisho sebethi abantu nihlaleleni enkatheni bathi hayi siyayethemba. Niyethembani? Sethemba ukuthi lokho esikufisayo sogcina sikuthola. Ithemba. So ithemba libalulekile. Yile lenza ugcine ukuzuza okufisayo. Ngoba mphakathi izinto ezinhle ziyalinda. Umuntu ongakwazi ukulinda uyahamba izinto ezinhle zifike emva kwakhe ezwe ngabantu ukuthi hayi isale zafika izinto ezinhle. Uma ungabekezeli uvamise ukungayizuzi izinto ezinhle. Lapha eBhayibhelini dokotela kuthiwa noma ifika izimo kufika ivunguvungu iphela. Manje zithi ungayishiyi indawo yakho ngoba uzobaleka ushiya indawo yakho sikushaya isiphepho kanti uyalabe ebebuya khona isiphepho kanti kubulindile isiphepho besizodlula kodwa usale wena usile. Manje imoya ivuka le yembuso lapha Sotoba ivuka lapha abantu begqoka iqibho ongasayiqondi kahle kodwa nishiye indawo yenu niyahlala nje endaweni yenu zedlula ivunguvungu nisale nikhona. Yikho ke sizela sizeke la ukuba sizokwethula umsebenzi omkhulu wemali engango 54 million. Lo msebenzi zowethula kini ngoba unifanele. Nina nifanelwe u54 million. Abanye abantu zinduna zenkosi bayehluleka ukubheka izinto ezibafaneleyo.
Aniboke niyibuze nje ukuthi nifanelwe yini nini. Nibona ngathi izinto ezinhle zinifanele. Umuntu okusamthatha isikhathi ukuthi ageze, umthatha isikhathi ukuthi awashe, lo muntu akafanelwe into enhle. Umuntu ofanelwe into enhle umbona ngoba evuka ekseni ageze, ayiqhole, ayilungise. Leyo nto siyaqala ke bahlonishwa ukuthi lo useyabona bona, usefanelwe izinto ezinhle. Kulaba ke besifazane ubabona ngoba bekhetha umngani obalulekile. Umngani womuntu wesifazane insizwa nanibo baba isibuko. Umuntu wesifazane umbona ngokukhetha isibuko. Uyangathi ahanjwe ake sondele eduze kwesibuko. Angikwazi ukuphuma ngakasondele esibukweni ngoba useyakwazi ukwehlukanisa. Uyakwazi ukubona ukuthi ufanelwe into enhle. Kusho ukuthi yena ukuze athole into enhle fanele yena aqale ngokuba muhle. Yini ezomtshela ukuthi muhle? Isibuko. Bese yabona ukuthi kuyashoda lapha nalapha, abese yi-ede akayi-edeke, engezeke. Omunye kuvamise ukwengeza inwele emfishane afake ezinde, omunye abonke ebusweni akumeshi kahle, athi ukufaka udakanyana loluhlanyana, omunye abone ukuthi akwenele athwiza amashiya. Uxoxa nesibuko njalo, konke lokhu utshelwa isibuko. Abone ukuthi akwenele, athi inkophe ufuna ukucwayiza amehlo akhe, mayicwayiza yashesha, so manje uzahambe kancane, athi edibuko, athi inkophe, athi inzipho. Usasibukweni njalo utshelwa isibuko. Manje ke nani mphakathi wakoMbuzi nifanelwe izinto ezinhle ngoba nibonile ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa. Kukhona abantu bathi ohlelo abafuna amanzi, babeka amatshe emgwaqeni, bashisa amathayi, bavimba imoto, bashaya itoyitoyi. Labo bantu azibafanele izinto ezinhle. Ayibafanele. Kodwa nina nithe hayi izinto ezinhle ziyalindwa, asilinde. Siyanibongela. Nithola lo 54 million ngenxa yokufanelwa izinto ezinhle ngoba nabonakala ngokulinda. Kodwa futhi ngesikhathi nilindile anangayishiya indawo yenu. Sizeke la kuba sizokwethula usonkontileka, sizothula nonjiniya, kodwa into esizoyenza sizofaka impompi emakhaya. Sizofaka impompi emakhaya. Imizi zinduna izoba u575. Yonke le mizi izoba neimpompi emakhaya. Ningangiphoxike ngoba mina sengithe nifanelwe izinto ezinhle. Kodwa nizongiphoxa phela uma uzothi uthola into enhle kodwa wena ungenzi kahle. Uzobusuya uyaphoxa. Lo msebenzi uzoqala ngeviki elizayo, umhla ka2 February. Kodwa uyoze uphele ngomhla ka27 July 2027. Kusho ukuthi lo msebenzi
uzoba unyaka nenyanga eziwu6. Lo msebenzi kuzoqashwa abantu abazosebenza endaweni abawu10. Bese kuqashwa ababili abazosigadela la esayithini esibabiza ukuthi ama-security. Bese siqashwa yedwa khansela esizothi uCLO. uCLO ke uCommunity Liaison Officer. Kusho ukuthi uCLO mphakathi angeke siphose phepha uzokhonjwa ukhansela. Yini kufanele akhonjwe ukhansela? Yingoba uCLO uzobe exhumanisa umphakathi nokhansela nomsebenzi. Kusho ukuthi uCLO ubika usuku nosuku ukhansela ngoba ukhansela uzobe engahlezi esayithini. Manje uCLO uzobe ehlalele ukhansela ukubuka ukuthi umsebenzi uhamba kahle yini. Laba basebenza abawu10 abazoqashwa ngosuku bazobhala u200 rand. Bese kuthi ke laba bazosigadela abangama security bona bazobhala u220 rand. Bese kuthi ke lo ozobe yiCLO yena uzobhala u228 rand ngosuku. Kuma security khona uzosebenza emini, omunye asebenza ebusuku. Bazoshintshana ngelinye iviki, khona uzosebenza emini, omunye ebusuku. Elinye ebusuku, omunye emini. Njoba sengishilo ukuthi lokhu kulethwa kwalentuthuko kuzodala amathuba emisebenzi. Laba bantu bazocosha ngoba lizobaleka ikati ekhaya eziko. Igodi ezizohlomula kulo msebenzi ukufakwa kweimpompi noma amanzi emakhaya kuzohlomula isigodi sasemaqhineni. Bese kuhlomula isigodi sasemaqhineni seyinhlabeni kwaqondile eincingweni emagqibeni eGagasini enumber 7 emanqayini onoma emanqayini nasemagqibeni. Lezi igodi izohlomula ukucosha amanzi emakhaya. Into enhle ke emphakathi noma ngabe yini nje isuke ithi shintsha ukuyiphatha. Uma intombi sifuna ukugana ayisho ngomlomo esokeni layo ukuthi ngifuna ukugana. Ivele ishintshe ukuyiphatha. Ngeke uyifice ngo8 ebusuku isetavern ishaya ivosha. Ngeke uyifice emcimbini ihlale kuze kuphela umcimbi kuthiwa hayi uSithembile uyohamba sekuphele konke. Kodwa ibheka isikhathi ukuthi
umuntu osezingeni lami manje akasafanele ukuba la ngalesi sikhathi usefanele ukuba sekhaya. Usuke etshela umuntu othize ngalezo zenzo. Manje ke emphakathi awukwazi ukuba namanzi egcekeni kodwa ukuyiphatha ungakushintshi. Muke wanemoto nje ekhaya, umuntu onemoto nje noma umuzi onemoto uqala ushintshe iattitude. Ngeke ube nemoto ubehave njengomuntu ongenayo imoto. Into yokuqala oyenzayo uqala ucophelele uma uhamba ngemoto ngoba ukuyiphatha kwakho ukuthi uma imoto ungayihambisa noma phi izophantsha izofa. Kusho ukuthi attitude yokuqala ithi kufanele manje kube nomgwaqo ongena ekhaya. Ithi kufanele wazi ukuthi imoto uyipaka kanjani. Kufanele wazi ukuthi imoto iyawashwa. Kufanele wazi ukuthi imoto iyakhiwa, uyipaka uyikhiye. Kufanele wazi ukuthi ekhaya ngemoto awungeni ngejubane. Mayisingena ekhaya unciphisa iradio, ihambe kancane iziyofika la ihlala khona. I-attitude leyo. Ngeke ungene ekhaya uvula iradio kakhulu bese uyagijima ke la ekhaya. Lo muntu akadeserve uba nemoto. Usafanele ayofuya imbongolo, afuye inkomo, afuye imbuzi. Manje ke awukwazi ukuba nempompi egcekeni. Kodwa bese uyayiyeka nje impompi iqhaqhaze nje kusukela ekseni igobhoza amanzi azayoshona le. Lo muntu akakufanele ukuba nempompi. Safanele ayokha amanzi esihosheni. Ngoba umqondo wakhe usajatshuliswa ukubona amanzi agobhoza. Uma engahamba amanzi akusiwa amanzi angawakha. Kusho ukuthi attitude ayikashintshi. Manje ufuna amanzi ahambayo, fanele ayivule impompi achitheke phansi, ahambe abesethi ke nanka amanzi engizowakha. Awu uvela ubothi awu akafanele ukuba nempompi. Umuntu onempompi umbona ngokuthi uma ekha angavele nje abeke isitsha avule impompi ahamba endlini. Ngoba azogcwala esitshena amanzi akapake uyobuya endlini esegobhoza. Kusho ukuthi nje uyayithanda into egobhozayo. Kodwa umuntu oseshintsha iattitude uvula impompi awathela amanzi awalinde athi mayigcwala ayivala impompi abese thatha isitsha. Kodwa abantu abangahloniphi lokho ubona ngokuthi la kunempompi khona kugcwela amanzi kuyaxhaxhaza kumanzi kuyaxhafuza. Akanendaba namanzi akapaka eceleni. Kusho ukuthi akakayishintshi attitude. Yikho ke ngiyifanisa nentombi esiyibona bona engeke ibe phakathi kwabantu ingagezili nohlala. Zize iphatha izibuko lapha ezikhwameni lezi ezincane. Asuke ekhaya ibuke athi mayiphakathi nendlela ayicheck ukuse right yini. Athi mayisezofika edolobheni aphinde ayicheck futhi. Kusho ukuthi uyambona ukuthi lo muntu lo userious. Uyayibona ibehavior yakhe. So ke kubalekile nathi ethuthukweni sesiyilinde isikhathi esingaka kodwa sibonakale ukuthi impela besifanele ukuba sicosha amanzi kanje. Mphakathi ngoba umthetho kufanele mawuthola amanzi ekhaya faya sikufakele imitha. Elande limitha. So gcina simkhokhisa kodwa hayi manje. Ngoba into yamahala imbi. Wona nje ukudla kwamahala kuduma akunaliswayi akunayipayisi. Mangakuthengela ingubo lapha ngikuphe mahala uyigqoka uyoxova udaka noma uyoqoqa inkomo. Kodwa lena wena ozoyithenga wena uyigqoka emshadweni. Futhi mawuzoyigqoka uyayibuka kuqala. Kodwa lemzokupha yona
awugezi uyigqoka ungagezile futhi ungayibuki uvela uyigqoke nje uhambe einkomeni. Manje ke into esisuke sifuna ukuyibona sifuna ukubona ukuthi nisebenzisa amanzi angakanani ngenyanga, ngoba mphakathi lamanzi esizonika wona thina njengomkhandlu waseZululand siyawakhokhela. Kodwa wena ungatshela abantu ukuthi hayi ntombi amanzi amahala, wayeka xhaxhaze phansi ngesikhathi exhaxhaza phansi, kodwa mina njengomkhandlu waseZululand ngiyakhokha. Manje ke into afanele sibambisane kuyo yileyo ukuthi into wena ongayikhokheli wenze njani ukungenza mina engiyikhokhelayo ngikujabulele ukukunika into wena ongezoyikhokhela. Angisangizwa manje. Uma ngugibezile nguthatha lapha kombuzi sihamba siya kwaNongoma, awukwazi ukuthi ungena nje emotweni yami usuvula amawindi. Yabona ukuyiphatha kukho la, usuyaqala usutshekisa isihlalo usufuna ukukhiyama, awu nakho unethezeka impela. Usuyaqala ususondeza isandla usuphakamisa iradio. Ngiyothi ngifika kwaNongoma angisafisi lutho, ngithi kodwa ngifika nini ngimehlise lo muntu. Ungakwenzile ke lokho, ungena emotweni kushintsha ismelling, wenza ngiyisolo ukuthi bengikugibezelayo. Manje kufanele uwedwa usendlini uthi njengoba ngizophuma ngiyohike, angenze ukuhike kwami umuntu ozomthatha azibone enze kahle ngokungithatha. Lento ufuna iqale kuwe. Mina ngikhuluma lezi zinto ezincane ningayinaki, kanti yizo ezenza uphumelele ezintweni. Manje ke sizonicela uma impompi ifile lesegcekeni lakho, hamba phela uyothenga impompi entsha, musukuthi kuyoze kuze umasipala, ngoba vele impompi into nje evulwayo ivalwe ivulwe ivalwe ivulwe ivalwe ku automatic ukuthi iyafa. So kusho ukuthi fanele wazi ukuthi uma usuyivala kodwa amanzi aqhubeke aphume, kusho ukuthi sinenkinga ishintsha. Njengoba nawe njoba nisweke kahle kanjena nje nila namhlanje, kodwa nizothi manifika nje emakhaya nikukhumule lokho enikugqokile nibuyele kulabo othaxa wanibeke. Yini nigqoke kahle kangaka? Yini ngoba nihlonipha lo msebenzi lo enize kuwo, niuhloniphile. Ngiqale ngokugeza nagqoka kahle nasenizana. So ke nalokhu sizocela umphakathi zinduna zenkosi ukuba sikuhloniphe. Ngicela ke ukwethula ke abafowethu la esibalethe la abazoba onjini